Maqadi nonke enakhela amaqadi eMzinyathi, eMaphephethweni, koSkepeni, koNanda. Dlulisani nanku umyalezo-ke ngani zakwethu. Idamu linenyoka enkulu selibambe umuntu, inyoka lapha isimbambile yamenza njalo. Kumanje nje phansi owasenyoni lo muntu, inyoka embambile. Iy'ngane, tshenani iy'ngane zingadubi kuleli damu. Esikebheni, Emaphephethweni, eMzinyathi, koNanda, abantu bangezi ukuzothatha ushansi kuleli damu. Liyingozi bakwethu. Ishoni-ke nibatshene abantu, nitshene iy'ngane konke bafowethu phansi ebuhleni kulelo damu. Liyingozi ngani zakwethu. Umuntu kumanje amaphoyisa amlento kuthiwa isambambile inyoka. Asidlali lento esiyishoyo, anginaso-ke isikhathi sokudlala, ngisho nje iqiniso bafowethu. Owasenyoni lo muntu la eMzinyathi. Nanti idamu ngani zakwethu, nanti niyalibona yingozi kanjani leli damu. Basazophela abantu. Ayidlulisani-ke bafowethu ey'nganeni, nitshene nabo bonke abantu abathanda ukuhodoba. Yes, ufishe siyawuthanda but hhayi